shosho futhi uRose Sibura naye shashaza ngathi uyabona makuthiwa labantu laba abahambe ukuthi kusuke kusho into enjalo futhi uthi nizora ilegend omntuli lomaskandi ubaba umlethwa esho lapha inkinga abhekene nayo ngenxa yengane yakhe esekutule eldams ilasina khona amagama nesihawupani Sanibonani ngani zawethu. Sanibonani Nkosi yami, ngiyacela nje impela ngiyazi ukuthi lento engizoyikhuluma namhlanje ababaningi abafisa ukukhuluma ngayo kodwa ibibathinta ibaphatha kahle. Ngizele elinye ijongo lapha ekhaya ngani zawethu. Hayi, ngizele elinye ijongo lapha futhi ngiyabona impela ukuthi maqhubeka kanje liyogcina lithatha ukholo lwami kanti ingane yami ngiyizala. Nginenkinga ngani zawethu, ngicela nje noma ubani ongangisiza. Ngathi nge-police station bangitshela ukuthi abakwazi ukungithathela inqumo semdala. Sengizama indawo eziningi, lezi ndawo kuthiwa ama-rehab lezi ongamenza khona ngenkani. Bafuna imali eningi, akufani nalawa ship nje kufuneka ashuza lena ukuthi uyathanda noma akathandi. Ubheme unga. Kangangokuthi izingane zami nje ekhaya abazukulu nogokwabo nje wonke abasekho safe. Uyantshontsha into zami. Kuke kwathi nje ngomunye unyaka ngangishintsha amawindi aluminium ngikhipha ajwayelele ngifaka aluminium ngawafaka egarage. Elilodwa walidayisa kulowo muzi walidayisa eduze kwasekhaya. Njalo mangisekhaya ngidlula lapha inhliziyo yami icwile emafutheni even kwabona laba balithenga. Ngeke ngizibuza ukuthi bacabanga kanjani. Ngibambe. Ngicela abafowethu ongangisiza ufuna ukufostwa. Manje mina nginawo amandla okumphoqa ngoba ngiyabona ukuthi ngize ngiphuma okholweni. Ngicela nje ongangisiza ngani zakwethu angisize. Mhlambe akhulume naye asho ukuthi uyathanda nokusizakala noma akathandi, bese uyasho ukuthi maye ngathanda ukusizakala ucabanga ukuthi uzophila kanjani ngoba hayi lapha ekhaya ngathi asisazojabulelana kwaphela. Ayibusi ingozi empilo esibayeni esisodwa. Ngicela ningisize ngani zakwethu. Ngiserious, angidlali, ngiserious. Nongifakazela ngelinye ilanga ukuthi ngake ngasho.